thina ebekufanele sidlulise ebekade isuka kuthonga yakho nesidlulisela kuwena ukuthi wena isikhathi uwayilungisa okanye awuyilungisa phela akukona la singena khona indaba isuke ecatshulwa amakhosi. So mangathi umuntu mhlawumbe kuthiwa kuyenzeka mhlawumbe ukuthi umuntu uyamcrash ungamcrasha kanjani kumayelana nethonga lakho because akuyona phela into ekahle eqhamuka nelethi ithonga lethi lokwayo. Cha, wena wafika la kumina wathi wena uphuma emanzini kade uyofuna umkhulu wami. Mawufika emanzini umkhulu akezi yedwa uhamba nesalukwazi. Wase wabuya weza la kumina ke. Wathi uzongitshela lokho ukuthi kahle kahle ngathi mengikubuza ukuthi hawu pha wase wafaka isigqoko esifana nesamkhulu wami na. Wase wathi wena me ukade uhamba uya kubona labantu uthi uyofuna lo mkhulu wami ngoba wena kahle kahle into oyenzayo uyabulala wena ubulala izangoma ezisebenzayo. Ngakubuza ukuthi umuntu umbulala kanjani na ungangibulala kanjani mina. Wathi wena umuntu umbulala ngenkukhu kodwa mekuwukuthi unenkani izinkukhu zibu4 mekuwukuthi unenkani njengami kuthi kuba yimbuzi. Ngathi kanjani wathi uyahamba uthatha inyongo bese uyalithenga idlozi lomuntu kahle kahle wena ubulala izangoma ezisebenzayo. Shuthi nami mengo holandelayo ngaleso sikhathi ngakuphendula ngathini mina kuwena lapha Khosi ngathi mina mangifuna ukukhumbuza kahle ngathi mina kuwena mokuwukuthi ubulala lo muntu ngokuthi uyasebenza umbulala angazange ukuthi ngithina angikuphendulanga futhi kulokho into engakuphendula yona ngathi mina kuwena njengoba ungitshela ukuthi kade uhambile uye emanzini uyokhuluma nethongo lami umkhulu wami nogogo wami ngicela uphindele kubona ngoba mina njengoba ngihleli la phansi ngigqize lobuhlalo nalamabhayi ngimncane ungabe ngisemhlanga ngisegethwe uzongilwisela into engingayazi wangikalekisela ngalomuzo lapha phesheya. Wathi ungama khona uhlabe ngenaliti usitshu ngikubuka usi ngahleka wathi uhlekani yikho ngikubuza ukuthi wahamba wafika phi ke nelento yakho. No Khosi into la mina ngichaza ukuthi empeleni umuntu meka suke enepolitiki nomunye umuntu ziningi indlela zokucrash umuntu hayi ukuthi ucrash. Angazi ke ngoba inqina ngalithola esangweni mophuma. Ngalithola inqini elingalibanga lodwa futhi lalisasangweni elinye lalila inqina lembuzi emhlophe kodwa lifaka uyitaputapu ezimnyama. Mina phela ngangikwazi isindlela okuhlukana kwezihlalo mothi umuntu usekhathazeke mhlawumbe emanenkinga meka kahle zihlukene indlela zokugaza. Okay usukhipha ifoni ke ungitshengisa lento wathi nangu utikoloshe wami wangitshengisa inune enamehlo enetotolozi elide leli wathi na inunu yami. Lo ngicela ungicoshele indishi le nendishi engane ungibekele ngale.